Ezihamba phambili indaba namuhla wezokuthutha kumele inakekelwe imfundo. Umabuya khulu uzoholela ANC kwele kaMthaniya, kanti bachithe ukushaya indiva izikhalo zomphakathi. Lezi zindaba ze1KZNTV nifundelwe uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana iyakhuleka nina bendloveni amandla. Sanibonani. Iphini kaNgqongqoshe uMnyango wezokuthutha kuzwelonke uSindisiwe Chikunga uthi imfundisi isekelo sempilo ngakho kumele inakekelwe ngezindlela zonkana. Chikunga uthi njengomnyango wezokuthutha abathatha isinqumo sokuthuthukisa ukufinyelela kalula kwemfundo eyisisekelo kubafundi abaningi abahlala ezindaweni zasemakhaya nokungelula ukuthi bakwazi ukufinyelela ezikoleni. Chikunga kusho lo ngesikhathi uMnyango wezokuthutha kuzwelonke unikezela ngamabhayisikili ezikoleni ezingama-20 ezakhele indawo yaKambonambi nokuwuhlelo olungaphansi komnyango wezokuthutha olubizwa ngeshova kalula bicycle project. Izinkulungwane ezilikhulu amabhayisikili asedluliselwe kubafundi abafanelekile ngaphansi kohlelo lwezokuthutha ishova kalula bicycle project kusukela ngonyaka ka-2001. Lamabhayisikili asesize kakhulu ukuhamba nokufinyelela kwabafundi ezikoleni nokuyizikole ezisemakhaya. Iphini likaNgqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga udlulisa amabhayisikili angama-750 kubafundi abaqhamuka ezikoleni zaKwambonambi ngaphansi komasipala uMfolozi, njengoba le ndawo kuyindawo yasemakhaya nabafundi bakhona bephoqeleka ukuthi bahamba amabanga amade ukuze bafinyelele ezikoleni. UChikunga uthi njengoba labafundi bephoqeleka ukuthi behamba amakhilomitha angaphezulu kwama-3 uma beya ezikoleni, lamabhayisikili azokwenza ngcono isikhathi sabo sokuhamba. Uthe umeya lo wenu we-ANC no district mayor wenu we-ANC bathi kithi comrade deputy minister la esihome yakhona abantwana kuneyindawo la behamba khona indawo ende beye esikoleni asikhona futhi ukuthi sinikeze ilena transport sicela amabhayisikili eda amabhayisikili angengaphansi kuka-400 angengaphezulu ka-500 ukuthi aede kulo 750 esiwuletha kule ndawo. Kanti-ke nabafundi abahlomulile bathokozile ukwamukela lamabhayisikili. Ngiyajabula ukuthi nami namhlanje ngike ngathola ibhayisikili because indlela kade ngihamba was 15 kilometers from a school, so bengihambe i-distance enkulu. Ngiyajabula because nami sengizokwazi ukuthi uma ngifika ekhaya ngifike ngikwazi ukufunda ngesikhathi esisanele, ngisithole isikhathi esirathi, ngikwazi ukusheshe ngifike ekhaya ngibheke nezinto zami ezibalulekile. Bengihamba ibanga elide kwesinye isikhathi ngakhona ukuya esikoleni ngoMgqibelo masifunda ngoba ekhaya beke banginqabele futhi ngoba selikhona ibhayisikili sengizohlezi ngihamba. UChikunga ubese badonsa ngendlebe ukuthi lamabhayisikili bewaphathe kahle angasetshenziswa inoma ubani. Sifike simnikeze ibhayisikili, sinikeze isikole, ngiya-emphasize, sinikeza isikole ibhayisikili ne-helmet yakhona nale i-reflector jacket yakhona ukuze isikole sinikeze umntwana owuSindi Chikunga. Leli bhayisikili akulona elikaSindi Chikunga elesikole. Ukuphela konyaka uSindi Chikunga uma ebuyisa incwadi ubuyisa nebhayisikili ukuze uSindi Chikunga ukuphela konyaka ubuyisa incwadi abuyise nebhayisikili abuyise nehelmet esikoleni ukuze uthandi ozolandela esuka kusame area akhona ukulithola lelo bhayisikili. Izindabeni ze1KZNTV nginguSamkelisiwe Nqulunga ngibika ngisedondotha. Unobhala jikelele weqembu lobusayo uKhongolose Ace Magashule uthi kuzobe kube nokuthula ke nobumbano eqenjini ke lebusa ukuleli sebekwazile ukuxoxisana nezinhlangothi embili kwaZulu-Natal ebeyifakane ke enkantolo ngenxa onganeliseki ngemiphumela yenkomfa yangonyaka ka-2015. uMagashule uthi bavumelene ngokuthi ke kuhlakaza isigungu sesifundazwe bese ke kuqokwa ikomiti lesikhashana ezokwelekelela ke emsebenzini yeqembu njengoba kwamanje singekho isigungu sesifundazwe. Mike Mabuya khuleke kulindele ukuthi kube uyena ozohola ikomiti lesikhashana eqenjini le-ANC kwaZulu-Natal.
Isigungu esiphezulu sobuholi beqembu le-ANC kuzwelonke sesithatha isinqumo sokuthi sihlakaze ubuholi besifundazwe saKwaZulu-Natal njengoba ke kunezinkinga nezindaba zeqembu ezigcwele ezinkantolo. Kusukela kwaba nenkomfa yeqembu likakhongolose yalesi sifundazwe ngonyaka 2015 akaze kube khona ukugculiseka kwamanye amalunga leli qembu asohlangothini olwaluholwa uSenzo Mchunu nowayenguhlalo wesifundazwe ngaleso sikhathi nokwaholela ekuthenini kugcine kesekiswana ezinkantolo. Unobhala we-ANC kuzwelonke u-Ace Magashule utshele abezindaba izolo ukuthi ingozibandlela ngonyaka owedlule kwinkomfa yokukhetha ubuholi obusha beleli qembu kwathatha isinqumo sokuthi izindaba zikakhongolose kungcono zilungiswe ngaphakathi zingaze zifike ezinkantolo. uMagashule umemezele nokuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal kumele sibambe ingqungquthela yokukhetha ubuholi obusha ngenyanga kaMarch noma ngo-April. At the National Conference, 54th National Conference, we should try by all means to resolve our problems and challenges internally. And after engaging the two PECs, especially because we are in KZN, we all agreed that it is in the interest of the ANC to suspend the PEC. Suspense in this case is different from dissolution because if you dissolve them, the Constitution says you must then go to conference after 9 months. Njengoba ke sekwenzeke lokhu ke kuqokwe ikomiti lesikhashana lamalunga kaKhongolose elizokwenza umsebenzi kwisigungu sesifundazwe esizobe ke siholwa nguMike Mabuyakhulu nozokwenza umsebenzi kahlalo bese ke uSihle Zikalala yena uzokwenza umsebenzi owenziwa nguNobhala. Upsound. Here we are not addressing groupings or factions. We have identified individual members of the ANC who are in good standing. And those individual members of the ANC interim structure will then be convened by Comrade Mike Mabuyakhulu as the convener. It means the convener acts like a chairperson. And then Comrade Sihle Zikalala will be the coordinator, acting like a secretary. uMagashule ke uqhube nangokuchaza ke ngemisebenzi ezokwenziwa yileli komiti liqokiwe lesikhashana. But the main focus of this interim structure is to ensure that it takes the ANC structures to conferences, to the conference in KZN. And remember, Izindaba ze 1KZNTV kubi kuNondumiso Mlondo ngibika ngiseThekwini. Umkhandlu wenkosi yesizwe sakaMkhwanazi adlangezwe empangeni enyakatho nelikaMdlokombane suyikhahlele ngazo zombili imbiko ukuthi kushaya indiva kwikhalo zomphakathi wakandaya ePort Fort obubhikisha ngoMsombuluko kuleli sonto. Lo mphakathi ubukhala phakathi kokunye ngomgwaqo unganikezwa kwabendawo amathuba omsebenzi nangokungalalelwa kwezikhalo zawo ke ngobuholi ke bendawo. Uhlalo komkhandlu wenkosi sakaMkhwanazi uMandla Makhathini uthi le mbiko ingamampunge. Iziko lezindaba ku1KZNTV ngoMsombuluko kuleli sonto libeka ngomphakathi wakashendele embuzi nakwandaya ngasePort Fort ngaphandle kwelokishi lasesikhaleni obuthi ubomvu kubhikisha ukhala phakathi kokunye ngokuqashwa kwabantu bakwezinye izindawo enkampanini uRBM ozosebenza kule ndawo ukhala nangomgwaqo kanye nokunganakwa kwezikhalo zawo ngobuholi bomphakathi. Kulo mbhikisha amaphoyisa aphoqele kuba kasebenzisa inhlamvu zenjoloba nesise esikhalisa unyembezi ukuhlakaza ababhikishi. Namuhla kubuholi bomkhandlu wenkosi yesizwe sakaMkhwanazi buyifikele emathupha emahhovisini e1KZNTV ukuzochitha insolo ebhekiswe kubo zokuthi kushaya indiva kwizikhalo zomphakathi. Azikho izikhalo ezike zafika kuthina sangayinaka. Izikhalo ifikile kusukela ngonyaka odlule zifike nenduna eTribal Court ngomhla ka7 ithi yathola amalungelo omphakathi incwadi enezikhalazo ngoRBM nanokusebenza. Ithema ireporter ke induna emkhandlwini wenkosi umkhandlu wasuthi kulungile induna ngoba ithi izohlangana nalawo malunga athintekayo abhala incwadi ngomhla ka12 emzini wayo emkhandlwini wayo. Ibuye le induna ngomhla ka14 yazo report ukuthi cha abafikanga emkhandlwini. Inkosi ke nomkhandlu nabo bonke abathintekayo ubuholi basimele uRBM umphathi weofisi uba uMkhwanazi kanye nawo kumkhandlu sathatha isinqumo sokuthi no asibize iRBM ngoba kuyacaca ukuthi shuthi khona okukhona okudinga ukuthi sikudiscuss
ngoba sesitshelile induna ukuthi sicela isihlelele umhlangano nanabo laba abhala incwadi. Ngebhadi ke bangafika ke emzini wenduna, induna ireport ukuthi baze bafika emzini wayo inomunye umhlangano ngomhla 26. Uxabhashe kunxusa umphakathi kuba ulandela imigudu efanele uma ngabe ungeneme ngokuthila ungagijimele nje emgwaqeni nakwabezindaba. Sisenkantolo kwangena ucingo olusuka komunye wezikhulu zamaphoyisa engicabanga ukuthi umncube noma uncube wasesikhaweni amaphoyiseni. Esho ukuthi cha umphakathi lana ukuthi ucela inkosi nomkhandlu bezomukela ikhalazo imemorandum. Okay, inkosi ke obesisemkhandlweni ngaleso sikhathi yayisikhipha induna ezine uthi ngicela niphuthume ngoba lo daba silubona luphuthuma nathi ngokwethu asithanda bekwenzeka. Phuthumani nihambe niye lapha niyoza ukuthi umphakathi uthini. Mabefika ke ngokusho kumphathi kwamaphoyisa ukuthi silande imemorandum. Mayifika lapha abaxhumana nomnumzane okuthiwa uNjabul'Ogumente. Ofike waxhumana nabo wasebatsheni cha ayikho memorandum bazoyinikeza umkhandlu wenkosi, bona bafuna inkosi ihambe iyolanda uRB. Lo mkhandlu wenkosi uphethe ngelokunxusa ubuholi balomphakathi obubhikisha ukuba buzifikele emathupha emahhovisini lomkhandlu kusasa lokho kusayo buzokwethula uhlu lwezikhalazo zomphakathi njengoba kuzobe kukhona ke nabavela kwaRBM. Omunye abafundi kwabaphumelele ngamalengiso kumatikuletsheni ka-2017 wabaqwaqwada bonke abanye abafundi emakhanda ngaphansi komasipala eReyinkonyeni ogwini oluseningizimu neKwaZulu-Natal uThobani Madonsela uthi okumenze wahluka kwabanye abafundi ukuthi ubebeka njalo phambili umsebenzi wakhe wesikole kanye nokulalela imiyalelo yothisha. uMadonsela osephokophela ukuyokwenza izifundo zomjinele ezikhungweni zemfundo ephakeme ubekhuluma kanjani ngenkathi ke kuqhubeka umcimbi lapho umasipala eReyinkonyeni ubuhlonipha khona izikole othisha kanye nabafundi abenze kahle kunyaka ka-2017. Babalelwa ku-15 abafundi abahlonishwe ngokuphumelela ngamalengiso umatikuletsheni, phakathi kwabo ilabo ke abathole A ezifundweni zabo ezihlanganisa iMaths kanye neScience. Le ntombazulu yomcimbi bisingathwe umasipala eReyinkonyeni. uThobani Madonsela ongomunye wabafundi ophumelele ngamalengiso uthi usizwe ukulalela othisha nokubahlonipha kanye nokubeka umsebenzi wakhe phambili, ingakho eqoqwade abanye abafundi emakhanda. Inhlonipho ebaleke kunakho konke, uphinde futhi noma uthisha ekhuluma ekufundisa umlalele noma uphinde ufika futhi kini uphinde uyenze into athe yenze ama-homework siwenzeni ngokuzimisela nje. Ukuzimisela kubaleke kakhulu ekuthenini umuntu angaphasa kahle. Phakathi kwezikole ezithe zahlonishwa ngokwenza kahle kuhlanganisa iNombuso High ethole u-94%, iPotchefstroom High ethole u-97%, iMashesha High yona ethole u-100%. Besizitshela ukuthi mhlambe sothola la ko-1995, so manje si-under pressure ngoba ukumaintain u-100% kuyinto enzima kakhulu, kodwa ke si-staff sasemashesha sizimisele ngokuthi sihlale kuwona 100% lo ngokuthi siqhubeke kulokho besikwenza ukuthi sizinikele ngokusebenza ngaphezu kwama-hour lawo esiwabekelwe umnyango. Umasipala eReyinkonyeni ushayela elikhulu ihlombe labo ke abenze kahle, ukhuthaza ke nalabo abengenzanga kahle ukuba baqinise amatomu lapho okusilele khona. Lo masipala ubeke usumemezela izinhlelo zawo ngalabo ke abaphumelele. We have 350 students whom we have given them access to this university or tertiaries that we as the municipality we are prepared to pay for their registration when they take them. Izindabeni ze-1KZNTV kubika umndeni uVukambuze eMashobanene ePotchefstroom. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R11.95 kuyidola laseMelika bengu-16.83 kupondo waseBrithani libe ngu-14.74 kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide ime $1,349.03 ounce, kuthi intengo ngalo ngahluziwe yona ime $69.30 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo sesunwe eqembu leSuperSport United uRinilwe Yele Thulunyane uthi bazokumkhumbula umgadli uJeremy Brock osejoyine iMamelodi Sundowns. uBrock beseshayela amatsatsa aPitori amagoli ke angama-54 nasize kakhulu leli qembu ekutheneke linqobeke izicoco. Uyeye uthi nakuba bezomkhumbula lo mgadli kodwa bamjabulele ngoba lokhu kusayingxenye yomdlalo webhola.
Ake sibheke isimo sezulu esingalendeleko usuku indakusasa. Zangoma zezulu mazisikaza ngamashobe enkokonisha phansi ngonobhadula zithi empangeni emadlazini kaMthetho koshoko nkandla kontambanana kwala kethojinje emtubatuba ukomoka ixoshwa izobethe qwaqwa ngamafa amazinga okushisa u22 kuya ku27 degrees eThekwini kwelabhanana kwamasheqinqawunqawini komlazi u22 kuya ku28 degrees emkungundlovondo ngazibomvu nakwadambuza u17 kuya ku25 degrees olunde amashona kwanangoma ehlala Nkosi 18 kuya ku24 degrees eCophe namatente kodlozi komkhomazi kohlokozi nakogudla ucingo 15 kuya ku20 degrees siphethe ngefilidi Newcastle emadadeni osizweni 17 kuya ku24 degrees. Nina bakaMkhumbi gudluka sibona magumgedlela nina bakazulela adumo bala lapho ngemunge ngemthole ngophilani ngamzimba uyidelile kubafokazana cebe khulu ziyaguqa besiphethe namuhla.